Hi guys, welcome back to another video upload. For those who don't know me, Kamala Mingo Malielo Mushe Intombi Zulu. Welcome to my channel. Guys, like I know like my face is oily. Like anyways, welcome to another vlog. This vlog is going to be about uhambo. So you know hambo as Zimbabwe as an interview. We got an invite from Utimolama Kosazan Asivit. They invited us to the intermediate camp and we are going there today. We're gonna come back tomorrow with my girls. And yeah, the time right now it's 9 something. It's 9 something. I was supposed get 10 I was supposed to be on campus, imagine what's 10, and we're supposed to go buy a few things with leadership. However, I'm tired. I was sleeping and and I still have to do my lashes. Imagine, because I want to do my lashes. I still have to do my lashes and gigeze and finish packing my bag because I haven't even. Well, I started. However, I'm not done and I still need to pack. If lazy, I might just like I need to be warm. I need to make sure that I'm warm today. But yeah, I'm gonna take you guys along with me and I hope that you do enjoy and engage into this vlog. I'm gonna come back when I have my lashes and stuff. But yeah, let's go to a Kaoli. Let's go to it. I don't know if you guys are clean or what, but I think you are. Yeah, guys, I am done getting ready. I'm wearing skip a same bag, come on. But you guys are moving a lot. Everywhere. But yeah, I think this is better. I'm wearing this t-shirt same body with my jean skirt. See about that. And yeah, that's it. Now I'm just waiting for my belt because my landlord said that he's gonna give me the money because he can't take me to campus. So I'm still waiting for my prices to go down because they're so ridiculous. So let me finish packing, guys, because I need to go serious because I'm gonna go to baggage. Guys, we just got to campus and we are getting ready, waiting for our driver and stuff. But y'all. We're still at KFC ordering some food with the girls and stuff. But yeah. Yeah, I'm so hungry.
ngifuna ichashaza ayiveli into ofuna ivele my channel intombi ehloleka yonke indawo. We just got to Wits campus and the event is about to start and I don't have a battery. Kodwa ngizokide amafishane sengiphumile angazi noma ngizothi ongaziwanga ngiyasaba nokuthi ngathi uyini angazi nokuthi ngithini kodwa kuyaphupha ukuthi kufanele kube khona engizongiphathisa khona. Ingane zami ngifikela uShevani uma ngibuka inzima impilo eminyaka bona meva otshanini esikontirini uyashisa uma unyathela ugravel ngicabanga ukuthi hlalani kuyo ninceke ngoba iphethe
konke, inamatshe, inesandla, inamabhodlela. Iyona jini yenu leyo ntombi. Ningathathi elula ngoba esikontirini uzosha. Etshanini uyohlangabezana nenyoka, uphinde uhlatshwe ameva. Bayingcosana abanamehlo amathathu. Bayingcosana abasahamba lomkhakha enikuwo. Nibusisekile, angazi ukuthi ngathi ngiyi-diamond, ngiyingilosi, angazi ukuthi ngathi ngiyini ngoba ngishidi yomuntu yakuyo. Anibunile nini, sizele ziyabuna, sizele zikamayithanqazi, sizele zibelethe ezazo, sizele zingabakipiki, zinemizi singakayiganisi. Ngiyaphinda ngithi isibeletho enakudla kuso sibusisekile. Ngazama ukuthi ngizoke ngivele mina la ngime la ngibona ngimkhulu ngani, ngibona ngimkhulu ngani. Ibalulekile imfundo. Lithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nenyoko ukuze insuku zakho zande ezizwe. Babusisekile abazali bethu, ningapheli ukubajabulisa, ningayigijimeli futhi lelo. Nayibona le ngenzani, ngiyazi ukuthi kuyiphupho lomntwana wentombazane. Akekho ongafisa ukuba nomuzi wakhe, akekho ongafisa ukushada. Kodwa impilo yamanje iyashesha. Awuqale uzazi wena ukuthi ufunani, uphinde futhi wazi ukuthi uma usuthatha leso sigaba sokuthi mina sengivuthiwe, sengirayidi ukuthi mina ngakhetha, sengirayidi ukuthi mina ngingaba umlobokazi wakwabani. Uwazi ukuthi ivunguvungu noma ngabe iqhamuke e-South West, uzohlala nje ufocus ngisho njalo ngizulu. Ungayigijimeli ngalahle bese sibona usubhakile. Sengivalelisa nibahle, niqhubekeni nokuyithanda. Ngaphandle kokuyithanda kanjani, ngaphandle kokwazi imvelaphi yakho, ikusasa vele ulazi ngalazile. Ngingalazi izolo lami, ngilazi namhlanje, kodwa ikusasa angilazi. Ngiyabonga.